Bengisacela ukubuyise walabantwana obasebenzisa mawunyathela. Ngiphinde ngibuyise ukuthemba umuntu wesilisa emva kwalaba abakunyathela ngoba kuzo zonke iziba zothando engake ngabhukuda kuzo ngisakhula esakho sijule ngaphezu kwazo zonke. Ngiyakutshela, ungenza ngifisa ukuzishaya zonke ziphelele izintombi engake ngazishela, ngizibuze zihlulwa yini ukufana nawe ngempela. Ungubufakazi bothando oluphilayo, uyihloko sale nkondlo engiyihayayo, umcabango wokuqala ofikayo osukwini oluqalayo, uphinde ube umcabango ogcinayo nasosukwini oluphelayo. Noma sendikufumene, ndisakucinga ngaphezu kwabo bonke abangilahlekelayo, ngoba njalo uma ngidla amathambo engqondo kusuke kunguwe engimcabangayo. Thambo lami leKentucky, noma othandweni nginamabhadi, kodwa ungenza ngifile lucky. Ngine-wife material, bafethu, ngisizeni ngomakhi. Khumbula ngiqala ukukubona ugqoke ingubo yakhe ekhakhi, amehlo ami athutha kimi akha kuwe. Umuzwa kithi ngafisa ukwakha kuwe, namanzi orange ngafisa ukwakha kuwe, konke okwamangale yamini namanje akaze kuwe, ngoba empini yasempilweni winduku yami yasezizweni ngigadla ngawe. Benginjengetekisi eliya ngakini ungakafiki, bengishoda ngawe, manje-ke ngigcwele ngawe, ngoba empilweni yakho ngizogcwalisa, angizeli ukuzokugcwalisela. Ngisacela ukubuyise walabantwana obasebenzisa mawunyathela, ngiphinde ngibuyise ukuthemba umuntu wesilisa emva kwalaba abakunyathela. Nalana bengithi angineke imizwa yami kolayini bale nkondlo bese ngigcina ngokuyithula. Ngosicela Mpungose.